Hello babaki. Unjani? Ngiyaphila. Oh mina ungibuza ukuthi nginjani ngoba unandaba ngithi vele. Uyangiphaphela yazi uba uthenge ngibuze. Vele bewuthulile bengeke uzungibuze vele. Ngikuzwa ngawe ke mina lokho. Ukuphi? Endlini. Uthina ngikuzwa phela mina. Home. Okay ngiyeza ke lapho. Home affairs. Ungazongenza isilime wena uzothi home nje usumlungini wena ngiyeza ke mina lapho manje. Usini, uyabona yini ukuthi ngathi usuthanda ukuzenza uma wami phela manje? Noma ngathiwa nguya ngiyibona inkinga lapho. Uyeza uyapha ngithi ngiyasho ngithi angikho la endlini. Okay ke sobona ukuthi awukho ngempela yini ngiyeza mina lapho. Hayibo uyahlanya yini lo? Hayi mfethu. Khambani manje? Sini. Nalo sine wakho. Wena bongenwe yini vele mfethu? Mfethu bathi ukungaze kufana nokungaboni. Yeah ne. Ish. Yeah, bathi love is blind. Hayi mfethu. Ubani? Sinewufunani la uba uthe woza? Hayibo kahle bo wena manje sengimele ngisho uma ngiza la. Ngize ngiyimele mina leyo nto. Usho ngoba ungabona ukuthi ngihleli nomuntu la ngoba ungena ukugulukudela nje la. Sawubona. Manje sikhulume mina nawe. Sekubingelela kanjalo manje sine. Ufuna ukuhlonipha abanye abantu. Hayibo ngize ngimbingelele kahle ngizele yena yimi mina la. Ayakahambe yofa naye. hayi bo sisi. Yini manje kwamele ngiyofa. Awukata amagama wakho wena sisi. Oh else what? Oh what else? Uzongenzani? Nali bad lami bo. How? Mfethu ukhuzele lo ma wengane yakho ngoba mina ngizomkhahlela mina. Uzokwenzani uyangithesta ne? Ungifuna ngapha? Akube manzi phansi ke woza. Ngithi ngifuna la mhlathi wakho. How? Mthetha nawe uyasukuma ngempela. Miyekele lo uyamazi na unjani lona? Ninjani? Oh, konje vele soshilo ukuthi akaphilanga kahle vele. Ngizomenzani mina umuntu kaDokotela? Uchaza ukuthini lo methi ngumuntu kaDokotela? Uthini wena? Wayeshilo ubafu ukuthi phela wena uphilanga kahle. Sengiyakubona manje. Oh so babakhe uhamba utshela abangani bakho uthi mina ngiyahlanya la ekhanda. Hayi akaze ngisho mina leyo nto. Hayi sine. Manje ngiphushelani? No angithi mina nawe kumele sikhulume la in private. Ish sengize ngakhohlwa phela nento engiyizelelana mina. Uyabi manje? No ngeza ngisakhohliwe lethi yami la. Mtitha. Awu yini manje sikhiphani? Manje usumtshelelani lo muntu uthi ngathi uyahlanya? Yini kanti na osho? Cha phela ngangingasho ukuthi ngitshele uyangiqhaza serious. Awuza phela kantini manje? Ya ngiyeza. Hayi. Sorry for ukulindisa. So uzele ini la? Yazi ngifuna lo mjitha zindaba zethu lethiwa ngikubizile la. Oh yeah. Manje uzokwenza ngathi ungizange ngavela udoctor ukuthi utheni? Uthini? Usebuza mina ke futhi. Engani bese so2 kudoctor umzwile na utheni? Hayi sine ucacise kahle uyabi kahle nale nkulumo yakho. Sofuna ngikuncengeke manje. Engani umzwile na udoctor bese so2 wathi umntwana kuzomela simthengele ikhofi every day. Ikhofi. Uzoyihlekanisa nabantu yazi. Ungangitshelike nje mina ngabantu, ungalingi ungitshele ngabantu. Mina ngizelana ngizofuna imali yokuthengela umntwana ikhofi khona ngizohamba ngimthengela lona lelo khofi lelo. Hayibo sinodokotela akaza khulume ngekhofi. Utheni ku doctor? Utheni ngoba phela wena wazi kakhulu. Hayibo bekade ebuza udokotela uthe is he coughing every day. Avunyanyisa wona nalama excuse akho masungafuni nemali. Sini ibambe lapha ungalingi ungqaphele phela mina. Yazi nisini njengoba ungificile la nginomuntu uzocela ukuthi uhambe. Angeke ngize ngihambe la until uzunginike lento engiyifunayo. Manje pho uzongiforsa yini? No, ngeke ngize ngikuforce, mara ngihambe la until ngize ngithole lento engiyizele. Ngizokufakela kwi-account uzothi ufike endlini ngizobe sengikufakelile mina. Serious yini ungangenzi mina isilimi? Yeah. Sure. Okay, bye bye. Uvala umnyango ke lapho masuphuma. Uthini mfethu? Mfethu sorry for ukulindisa. Sinoyasuka. Uthini mfethu lo? Nabo uboneni mara kusine mfethu. Mfethu ungangiblame. Usinenge ngimthandela yona le drama yakhe le. Yenze relationship yethu ibe strong yabo. Hayi ngiyakuzwa mfethu.
as long nina nithandana nje into ebalulekile. Yeah mfethu, even though sixabana njalo, mara lokho kwenza ibe strong relationship yethu. And futhi uyabona usine akusase girlfriend kuwena. Kusase ithekeni, ubaby mama wakho. Yeah, ngiyakwazi lokho mfethu. Ay, abanye abo baby mama amacockroach mos. Yo mfethu, andibahlupha labantu. And usinike ke yena uwesi ke. Yo. Mfethu asiqhubeke sibukele le movie le. Sensibukele ngiyona.